Ya bafowethu, uyabona uma ufuna i-peace othandweni, uma ufuna ukuhlala kahle, ufuna ukuvusa umuzi, ufuna ukwakha umuzi kayihlo, thola intombi. Zitholele intombi engazi lutho. Bayeke laba abazidlokodlayo. Bayeke ofake and two fingers. Uma ufuna i-peace, thola umuntu ongenayo i-experience. Yabo ngoba sekunjena nje amadoda aseyagana, yonke lento sekuhlangahlangene emhlabeni. Yenzani bafana bakithi, vele sesiyaqoqa. Siyahamba manje, siyaqoqa. Yenzani bafana bakithi? Ku-late.